Ilokhu ingene njalo imiyalezo yenduduzo emndenini womfanyana oneminyaka emibili uNkosenhle Ndimande obekubiwe ukuthi unyamalele ngesonto ledlule endaweni yasebomvini eNgwelezane. Singena manje ngokubika kweKZN TV zithi sesitholakala isdumbu okukholakala ukuthi ngesomfanyana oneminyaka emibili yobudala owanyamalala edlala nenye ingane ebomvini eNgwelezane ngesonto ledlule. Isdumbu sitholwe namuhla ekseni ngubaba wayo lengane emva kokuzwa iphunga elixakile kwistamkoko esingemuva kwendlu yangasese kule ndawo abaqashe kuyo. Kwabe sekubizwa amaphoyisa. Izimpahla lomfanyana anyamalala ezigqokile ubonakale ngazo njengoba isdumbu bese siqala ukonakala. Ongakazeki ke ukuthi isdumbu sayo sifike kanjani istamkokweni, kodwa ke emva kokuhlolwa kwembangela yokushona kwakhe kwabe sekucaca ukuthi kwenzekeni kulomfanyana. Ngathi umphefumulo wakhe ke bakithi ungaphumula ngokuthula. Inkosi iduduza abazali, umndeni nezihlobo nabangani.